Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba Lukazulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka izisho nezincazelo. Ake siqhubeke sibheke izisho ezimbalwa nezincazelo zakhona. Isisho sokuqala-ke sizosibheka isisho esithi ukuvunula uconsa. Lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukugqoka kahle kakhulu. Isisho sesibili esizosibheka ukucupha uchuku. Lesi simo-ke sokukhuluma sona sisho ukusopha noma ukwenza izinto ezingadala ingxabano. Uma ngabe sithi umuntu ucupha uchuku, lowo muntu usuke egcona umuntu ngenhloso yokubhehla udlame. Ebese sithi usibani ucupha uchuku ngoba usuke efuna abantu becasuke ebese kusuka ingxabano. Isisho sesithathu esizosibheka isisho esithi ukuba yindaba egudwini. Lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukuba umuntu bonke abantu abakhuluma ngaye, ube umuntu osematheni nakuphi la uficwa khona kukhulunywa kusuke kukhulunywa ngawo, ukuba yindaba egudwini. Isisho sesine sizosibheka isisho esithi ukulinda amaconsi abanzi. Lesi simo-ke sokukhuluma sona sisho ukulinda okukhulu okubi ukuba kuze kwenzeke. Kanti-ke lesi simo-ke sokukhuluma siyaye sisetshenziswe ukuxwayisa umuntu ukuthi mhlawumbe uma ngabe sehlelwe okukhulu, umxwayise ukuthi mhlawumbe lokhu abekwenza akuyeke ngoba okulandelayo ukuthi uzokwehlela okukhulu kakhulu. Ebese sithi lowo muntu ulinde amaconsi abanzi, ulinde ukuthi aze ehlele okukhulu kakhulu. Isisho sokugcina-ke sizosibheka isisho esithi ukudakwa umbuso. Lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukudelela komuntu ngoba ehlezi kahle. Mhlawumbe sithathe isibonelo nje, mhlawumbe endaweni uma ngabe sivotela mhlawumbe ikhansela. Ngalesi sikhathi kusakhankaswa ikhansela lisuke mhlawumbe likhalisana kanye nathi thina abantu mhlawumbe ebe umuntu mhlawumbe oyizwa izikhalazo zethu. Kodwa uma ngabe sesimvotelile selapha esikhundleni ebese eyakhohlwa yithi, egijimisa izinto ezizozuzisa yena. Ebese sithi lowo muntu udakwe umbuso wakhohlwa ithina nezikhalazo zethu. Umbukiso wethu namhlanje sizowubamba khona lapha. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphala wakho kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo, siyavalelisa.